Sphuzela kiwi and mango. Siyabangena man, siyabangena. Yeah, some delicious. Mxhosa ke lo, some delicious. Some daka. Truly. I hate it. I hate it. And understand. Shuthi mase ngithi hate. Ubo understand ukuthi the hate isuka from within the esophagus. Iyakhuphuka. Asive. No man, bangimemile la for remesh. I'm about to fipi. No, ngicale ngizwe. Clear skin sabawela. Nayi ring light mina ngimnyama chu. Ngathi ngishile. Sure, Superboy. Oh, the lips. Sure, Phumi. Yo. Mina nase ngizothola imali ngiyoba njani? Should ngiyoba umlungu musa. Yabona Phumi, ngiyakutshela ngizoba umlungu manje. Nangathi uthi pha. Manje tshela. Nginikisile inkomo ezithu. Bazijikisile. Mfana kaMthembu bakushwayela kahle. They are full of themselves. Banike bekumele ubatshele ukuthi lezi abazifunayo zizozalana le inkomo phambili kanti uhlulekile ukuzikhulumela. Uyabona mfana kaMthembu? Uyabadlisa abakaMthembu. Wazo wabadlisa. Wayengasawabona ama likes kwenzakaleni? Mhlambi network. Just nje ngibona Rikupa word of the night. Nkosi yami. Hey. Chase girls. Chase njolo and goals and Tina, the rest of us will chase money. Please guys, the word of the night, chase your goals. Niyeke imali kimi. Isakushaya intombi yakho. Ngicangafani. Ye Ethiopian Nick nami ngihappy kanjani? Isakushaya intombi yakho. Ay. Yiphi yona? Kumele undifollow. Ngiyabonga, ngazi kumele undifollow vele Mkhwambi. Yeah, unfollow. Follower. Maru hey. Sanchela ke mina, don't forget to chase your goals all the time. Twana yase past time, ngihlala past town. Tangihlala kuphi mina? Past town. Hayi Malacosta, sengikhiphile word of the night. Sengikhiphile Malacosta. Exe gift. Seyiphumile word of the night, it's out there. Sengicabanga sendela mina shame. Out of pockets. Unfortunately ngizolana nawe. Akuna nix. Betshele smoke ema life ini. Hayi hey. Breadwinner, acabanga breadwinner ithi keep pushing, cabanga. Nami ngizoba yiyo. Tshela nasi. Why ungayifuni kanje le yandawo? It's because angihlali khona. Ubani credit deeds lapha angihlali khona. Mandla unkulu. Ubani manje? Hayibo. Mastende lokhu uyangifuna. Mandla unkulu. Mshengu. Thank you ngeroza. Wena ama business plan wakho agrand inkinga ifika sewubamba imali khona. No, akusinkinga mangibamba imali. Mina yazi why ngibamba imali ngaso sonke isikhathi. Mina angibali nje ngani imali. Wasting time. Mina ngibheka kayi one glance. Ngiyazi one glance ngithi check. And then sengiyayazi ukuthi imalini. Thathwa yonke into eyi1 mara. Hayi ox. Kusinto eyi1 thathwa yonke. There are levels to this shit. Mandla unkulu danko. Keep it up love. Ngiyabonga Mangcobo. I promise to. Isingisasa ebusuku nami ngiyasaba. Ngisazi ebusuku kuphela. Ngazi ngithunyelwe ubani. Asumandla unkulu bamba na ama rose. Bamba na ama rose. Angakaqedi bamba ama rose. Yo, thank you. Kanti where do you stay? EQuantum.
hlala eQuantum 15 seats. datha lasebusuku yilo nelele linginiki shouldn't ngiba uGoogle ebusuku. Did you find your phone, bro? Nix find kanjani? Phone once lost. Ifone yalahlekile. Azange ngiyifind. Beyiloko iringa mangiyifonela ngisho ukuthi lesa siphanca lesa siyibukele le phone yami. Nenzani niyashuka lapho. Instead afake imali ufaka ama rose. Ayi banyana. Hoy baby, wena ubaby girl. Mara uthami mara ngizokubiza kanjani ngoba because when we out mangizothi baby girl kuba ngathi manje uyayibona nawe ngisho. Ayakhala ama 2K. Ngcono ngoba uyabona. eQuantum sizokunika kanjani imali erank? No, it's a place. It's a wonderful place. It's a fantastic place, exquisite. You understand? Exquisite, extravagant. Yo. Nangiyeka. Hayi. Ngifuna ukukunika i350 yami. Usakhuluma. Maybe one day I will see you. One day. Mina sengicabanga ngasingeneni ngenkani kusama place ozosivimba sayishaya. Oh. Ufuna songena ngumabade? Siyangena. Akhala ngani ama 2K nama 1K. Ama 1K bathi athanda ukusilawula kakhulu basho kanjalo bathi ay sisona isikhathi apartheid lesi. But no abo Sophie inkathi zabo sidlulile sekuyisikhathi sama 2K. Ayakhala ama 2K. Awucabanga sijike ikwasafa sithi ni press noma kumbalo uDecember singene ku World Cup si right. Mina azake wangibiza ngepresident ebuhlungu kanje. I-president no Bellingham. Cruel lento yenzayo unenhliziyo ebhokadi. Kuba ngathi ngipresident efake. Le switch. Amina ngizingena into zale izinto lezi badlala ngani? Bangichithela isikhathi. President sakafikile. Ay, uyabona? Bathi yes. Ngiyi-president, yeah. Hayi man, uyabona ke manje ngikusobani inkinga, hayi man. Sean, Mara K. Mara K. Sengicabangile ngicela ungifollow. The boy doing things. He was the follow. The boy doing things. The boy is robbing things. Ucela ungifollow, ungangifollowa the boy doing things. Bolo kulindeleni. Icawe ngomso masilindele lamnikelo. Mina ngithi umnikelo kusasa njengoba kuyicawe because this angisho kunephisi esontweni. Akekho ozokukhuza. Le charger le it's very slow. Akekho ozokukhuza. Mawufika esontweni, mabaceda ukukoleka na ukoleke. Mabaceda ukukoleka na ukoleke. Ungasabi. Akekho ozokushaya uzoshaya bani esontweni kwabona bani ashaya esontweni. Hope Moy ati Bamba, you're awesome. Take a rose. Yo. Thank you Hope. Moy. Cela i2 rand. Sengicabangile ngicela i2 rand. Yabona, ngigoogle clock it ngiko konke nje. Guys, be like Hope. Yo ngiyacala ukulibona ke leli IC. Ngoba kuyabanda namhlanje bathi no uyagodola out ubone irose elibandayo. Awubambe ebandayo eyi1. Angikutholi. No mina ngizokuthola. Awungitholi kanjani? Thank you Hope. Let me chase the money alone. Sejo we cannot ukuthi si chase siba nini. Wena nkunini ngubheka i-account yakho yo-restrictanga. That's why Yazi why ne ngayi-restrictanga. Ngile ngayi-unrestrict because ngiyabona ukuthi no man. Lento kuyi-restricta njalo yazi i-restricta nani ayi-restrict i-live i-restrict i-account so kwenzakala ukuthi ama-followers aza kancane yabona. You understand?
So singiyenze Wena manje hey usebenzela on the future. yeah okay singiyenze yabo ngiqale ngiyenze ngiyi-restricte and then ngizokuthola Ah, it's emunye fine, ntwana yami, yenza into zakho. Ngicharge ifoni yami. I'm gonna come. alright Charge ifoni yami kancane ngizobuya wena yenza into zakho. Ciao. nginaflop khululeka yo iman guys bambani uMiss N uphungula uthi ufuna ukubusisa no Miss N uvinjwa yini Miss N come forward come to me mawunganika ipassword yakho ngingayipromote ungapromote ipassword yami ungayipromote le brand yase Davidson ya hi Scarface yes yase Davidson evutha ayipheleli la yiyo nale fantuka nje into yakudala nje yabona fantuka since from kudala hayi bo nimsephi uMiss N hey bo nimsephi ngiyanibuyiseni Miss N lana kanjani manje akabuyi Miss N wena uhlalaphi ngihlala eSandton I'll tell him like you see here ngibeka iboard this is just a board mangizowisa le board there's a balcony and there's a pool there's a big house next door I'm here in Sandton living a lavish life yeah marvelous come on marvelous yayizwa leyo nto mkoko I'm here in Sandton it's where I'm based awukwazi ukuthi like ngihlala eSandton no yeah okay uyabona la uhlala khona wena mkoko ngasho ukuthi ngihlala but then ngiseSandton I'm based in Sandton where there are palm trees hayi ihlahla zamapentshisi palm trees yeah thank you bathi nix plan buku uceda ukufika manje kunini ngikhuluma la sengicabanga sekubhemekile nix Sipho did you know that I'm your neighbor in Sandton wow because there's a big building I can't see you understand maybe you live up there you understand uyamazi upana uhlala emkoko upana uhlala la eSandton mkoko nangabe upana is based here in Sandton mhlambe ngiyamazi ngokumbona okay upana if uhlala la eSandton like ngiyamazi ngokumbona mhlambe because la siyazana around we know each other because it's a estates la uyindawo civilized kakhulu yabona hey khanya ingenile 350 uyabuza EMG ukuthi ingenile or uyangitshela ungazilungi siyeke isilungu no uyabona wena smoke you can tell ukuthi you are not based in the good places in the lavish life uyabona mangizophusha le board leli there's a balcony here there's a balcony mangizophusha ngilibeke ngamabomu because angifuni like people to lawyer me because ngiseSandton Butevu you know are you from Sandton yes and guys thinga ngitshele when like mangikhuluma ngeSandton angikwazi ukuthi like ngikhulume isiZulu yabo kuzothanda ukuthi ngikhulume ulimi la sihlala khona la ukuthi uyini but then when we come together we speak English 2 million loyal friends or 2 million loyal friends batshela ukuthi bangigaya ama 20 rand balcony
Yes, enziwe. And angidlali ngani yazi. Ngizovela ngiliphushe mina le board. Niyibone le balcony la emuva. I-board phela le, this is a board. Yabona. I use it for lighting, like angeke can understand. I use it for lighting. So mangizo ngiliphushe, there will be noise because you know the dogs, they are barking out there. My neighbor's dog, Jack, you know, huff, cute little dog. Manje siwakafaka kuphi mkoko wafaka yini yasevutha le yangikhipha le ithi yasevutha le ngikhipha ngaso le ulusanda yangikhipha ngicela ukuthi ngihlale sensini indoda Thabile I promise to sengicabangile asishade Monday ngifuna ama buffalo like ama buffalo like mina angisho amadoda seyalotsholwa manje ngifuna like greens ne like I hope now udlali greens ilapha kubhayi njengoba amadoda sewalotsholwa kanje ngicela mina ungilobole ngepython please like ngifuna ukulotsholwa ngepython nezebra like ngifuna like ukuvula iKruger National Park angifuni ukuvula isibaya mina ngifuna ukuvula izoo you get me angifuni ukuvula isibaya. Are you free this weekend? There's a place called Vescopis. I like to try. No, like I ran from there kahle. Ngabaleka lapha. Bebangangiphathi sharp eVescopis. So I ran because bebafuna ngiput treatment njalo. And I hate ukunuka isibhedlela njalo mina. So I ran eVescopis. Lusanda, Isaac, I'm sorry. Uzohamba uyi-1. I ran there. Oh, you ran from home. It's not home. It's a jail. Detective Mkwana's on board. Yeah, some Mkwana's ngifuna la. Hayi mara wena. Ne kutlwana. No, bathi ngiphazamisekile. eVescopis ngabaleka nje. Badom futhi bangavalela mina. Basitshela ukuthi angeke ngicabanga indlela yokuphuma. Bengibabhekile lapho ne. Yasingisho ukuthi hey hayi sengimi. Athi mina hayi sengishaya. Babone ngami sengeqifethe hish nale uniform yabo. Nekhenzo. Mina ngizothola ama buffalo. Ngitholile transport yeRussia se-Onmos. Transport E1 i-aeroplane ezoshayelwa yimi ngikhazele isikolo ucabanga fast cela ucabanga hayi no preshi ungakhathali isikolo ufuna kwadomo ngizokusendela notification payment yo greens yazi ayisho greens akadlali ngami because yo greens esikonje uthuthile bashiya lendlu yakho ye-30 million. No, I live in it. It's where I'm based. It's where guys, you don't understand nina ukuthi hey ngingithasa kancane si-on ngani owethu Dlabe hey baba book a hall, come and support mina. I want to see you live with my cooler box. Ne ngizoyenza it will be very nice. How much do we need now? Like as long as kuno rand, like as long as ino rand into yakhona I need it. Give me that. Basho kanjalo ngapha bakhuluma kanjalo. Give me that. As long as no rent. Like let it pull up. Do you really need money from Kenya? I'm sure you live in Sentin. Yeah, but I must pay rent. I must pay rent. How? Amanjani? This is a estate. Get me? La ungena uyahlolwa la.
uthi mawungena kulela gate leli le phezulu la ngihlala khona ungene bakuhlola uhambe nama security uze kimi bazothola iconfirmation ukuthi mina ngiyakwazi or angikwazi mawafika la thola ukuthi mina ngikwazi bakushaya bathi 10,000 10 rand le la ubhale 10 rand uAbsa izongena manje angisho ngoStandard Bank all right greens kusho ukuthi uyitya wedwa le mali nix andiyityi yeah izani nonke la nizothi nize kimi izani la ozani izongivakashela come esentini like I'll give you location nizothi nize kimi ngizovuma mina ngithi yes ngiyanazi yabona uclever clever Mavesta when it comes to money ne I can like ngitshele I can see sengicabangile awunamuntu I don't do ama-datings. I don't do ama-datings because like awanamali kakhulu like afuna ukuthi ukhiphe imali uya investor. I think angazi instead yokuthi ngivule umjolo ngingavula ibusiness. Name of estates baba. Angeke uyazi. Angeke uyazi. No, like Mulefi, angeke ngibizele name of estates because angeke uyazi. Ngizokunika location because like angeke uyazi ngizothi nangithi ngiyakutshela manje le igama lale estate engihlala kuyo angeke uyazi. Siyokufana nokuthi uyisilas lento engizobe ngiyenza. Minister of Finance, yebo. Phambili ngami phambili. Abovulwe lama business. Hi Buko. He's my neighbor. He's telling the truth. Yeah, miss. Tell them, miss. Like you live up there, and I live down there, down there, down. The other. I'm an elevator. I don't understand. I-elevator thina zigcina masiye mall kuphela. We live it's mangithandile mangibhorekile. Ngingene ku-elevator ngikhuphuke ngehle. Waya. Ngicela i-collab yakho noSandiso. Uhlalaphi uBrura Ken? Uhlalaphi? That's the thing. Kusasa khona emele ngiyenze. Vula ibusiness I'll be the CEO. Waxoshwa lingakavula ibusiness. Uzoba iCEO wrong idea, bad idea uxoshiwe. You are fired with immediate effects ingakavula ibusiness. Uyezwa Stina. You are blacklisted. And I like you to date her. I'll pay. Yo uMavesta uzobhadala ukuthi ngijole usisi wakhe. Akunankinga mina as long uzokhokha njalo ngesikhathi singacabani because ngizoze ngicabane nosisi wakhe ngimtshela ukuthi hey imali yami ngathi ngawe ngakubone Quantum again. No Thembisile I'm there in the estates living well luxurious. Hey luxurious. Uyangi-understand uma ungathatha ulibhale phansi legama lika Lazarus uyeza ukuthi igama elingasuphansi igama lezinto ezi luxury. Hey ngihlala la le kuma palm trees le endaweni eziright kakhulu kushaya umoya ibreath yakhona nje uyaglowa ngokuphefumula lapha ozani izongivakashela nizophefumula nje kuphela nihambe ozani izongivakashela niphefumule nje ngikhipha itrip ozani ngikhipha itrip nokhipha ama-100 rand nonke nize la ngihlala khona niphefumule nihambe phela nje just ngifuna ukuthi nginiglowise phela le uyaphefumula nje kuphela niklowe kunama palm trees akunasihlahla samapentshisi lapha nganitshela nasi akunasihlahla sengicabanga masenzeni lo bhuti billionaire sure how many minutes ukwenzani wena ungathi uhlale 4 years I'm lying no
no angihlale for ulahlekile ulahlekile. Ulahlekile. Ngathi mos ukuthi uyaglow ngasho ukuthi yes, it's because la ngihlala khona ngisho. Like it's the fresh air I breathe. Akushiswa la lalela. Akushiswa la. Akekho noshisa ipapa la. Lana the air is being cleaned. Ungeke nibone ukuthi ziclean kanjani ba spray yaphezulu. Like mawuphuma la uthi you breathe success and then uyaglow. Ungadlanga uyasutha la awulambi la. Awulamba la. Sengicabanga all should stop using give me your money I'll help you hold until you need. Baba kaphoyisa bafuna ukungishaya ngaso. Hayi akunabaloyi lana. Hayibo abaloyi lana never. La wonke umuntu like we don't care about each other. So sonke impumulo zethu sizibekela la because we are well off. You understand? Sonke sinama ego la. Hey phela and akekho usawubona la. Hey phela hello, how are you doing? You understand? Like how are you doing? Uyaza na ukuthi like ama accent ways ilawa angisho mase sibreather in oxygen yangale umzimba uyagezeka. Mina ngikhipha itriple zani ngikhipha ama 200 just nje to breathe the air and go back. Abonyawupe la yo abonyawupe la abafuneki bayaboshwa. Unyawupe naye uyayesaba ubabuza abonyawupe ngifollowe Messi followe amaroto. Hayibo guys, amaroto here, amaroto we don't have those like like we understand igrass yethu ngenye indlela is very inezinto eziright ayinawo nama insects. You understand? Intonyana nje the ngifuna ukunitshela about abo mosquito asinabo la. There is idum le doom let's ye whole estates by spray phezulu and then yo guys yazi manganibekela ozani khipha nama 200 ozani zobona because mangibekela kuba ngathi ngiyadlala, kuba ngathi ngidlala ngani. Open the business, I'll hold the money. Wena ngakunika 1000 uyothatha 3 seconds yonke ulokubala nale 1000 5 seconds 10 seconds. Let me help you collect some 200. No, it doesn't matter. I'll collect them myself. Because mina I care about you. Ngifuna ukuthi new breeder is success only. Umoya walapha like the also focus yakho iphuma iclear. Angeke uphathwa ama sore throats. Is also focus is always right. Abantu bale ngeke bakutshele ngokuthi hey mina nginechuba colosis iTB. Angeke uphathwe iTB lapha ashisi. Nepapa alishiswa washiswa ipapa yaboshwa. Yeah, so koma 200 because njengoba nginitshela ngama benefits and ngiya realize ukuthi hayi angeke nizo breed success nge100 rand. Yeah, you will breed and live. You will breed and live. Like mara it will be worth it. Trust me. Izoba worth it. Just nje niyaphuma nje ebhasini angisho nizobe nihamba ngebhasi niyaphuma ebhasini and then nahamba and then nizongibonga like ngiyantshela guys like manibuyele kasi bazonitshela ukuthi wow bhekani skin seni bheka uyaklowa how like mabuyele kasi bazothi mehlo madala bozifihlephi and ugcina kwabona ekseni. Bozifihlephi because so uyaklowa like you look successful nanoma ungekho successful mara mosobuya lapha. We breed for how long? Like angifuna ukuthi kuya ngemali. Ngiyarita per 5 minutes. Showcase bafana. Sorry. Sakwenye building nje. Ngeke uphile lapha namanga. Mina ngihamba nabo. Yes. Forward imali zokuhamba. Nje ukukhanjwa mahala manje.
uyakwazi ukukhala senze imali. Mina I can cry anytime, I can cry now. I can cry now. Ngithulise la ngingafuni ukuthula. Mina. Makazi lawo lokhulumayo. Bekaphuma. What type of food do you eat there? Food. What type of food do you eat? When I say food. Sidla lana like food. Nina nidla ukudla seps. Mina like I don't eat food. Yazi the crabs. I eat the crabs, the sushi. The sushi now like it's nothing sushi. Angivuka ngayo ngilala ngayo. Ay sushi. Ngize angisayidli nangama chopstick ngibamba ngesandla ngathi ipapa. The way ngingasayihloniphi ngakhona ijwayelekile ngisho. Sushi. Ay says young boy sushi man. Ay sushi. Oyster. That's my oyster. Kuyadliwa ubona this dangerous animal. Sengokutshele ke thina la sidla umsila weshark. Siyawudla and it's normal. Uthola ukuthi sisewukhona lapha phezulu kwetafula udrowekile umsila weshark. Today what are you eating? Shark's tail. Yangani? Nidla ama oxtail ayila. A shark's tail. What are we eating today? Oh, it's a Sunday. We are eating a dolphin. And a little bit of seahorse. A little piece of seahorse. And a shark's tail. And dolphins. Yeah, I understand. For lunch. For brunch. Ne? Amethyst. So, okay. Shark tail yom. Yes, guys, like guys mina ngizonifaka endweni mina. Ngithi mina khiphani imali nizongibona. Khiphani imali. Ngikutshela my maid is busy at the moment preparing. She's preparing the mohodu of the inside of the whale. Today we are eating the inside of the whale. You won't understand as the inside of the whale. So like the maid the long sizayo la endlini ngokukhukha usa prepare lapha the inside of the whale. The great white whale. Very great. Understand? Yadura. Ayiki bushari lama bushari wama whale ale gits le ngase kwenye shop la githi. Sicela ukuyibona le yocima le phone guys. Aish angazi ngayenza nazo. Yocima le phone singivale mina le live asike sengizovula futhi. Mari yocima le phone.